Kukhona umuntu omemeza, uyamemeza entabeni, uthi usezwile, uthi usezwile ngoma, maye babo. Kukhona umuntu omemeza, uyamemeza entabeni, uthi usezwile, uthi usezwile ngoma, maye babo. Kukhona umuntu omemeza, uyamemeza entabeni, uthi usezwile, uthi usezwile ngoma, maye babo. Abanye bayayibheka, abanye bayayivuma le ngoma. Oh, abanye bayayibheka, abanye bayayivuma le ngoma, le ngoma. Oh, abanye bayayibheka, abanye bayayivuma le ngoma, le ngoma. Sebezwile, oh, badudula kanjena nje, ngivimbe sangoma, ngivimbe okhalweni mfundisi. Badudula kanjena nje, ngivimbe sangoma, ngivimbe okhalweni mfundisi. Wawukuphi shale ngoma, wo lo lo. Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Ngoba sasibamba umfana, simshiyashiya ngengoma. Wawukhona yini nje, wawukhona yini nje? Sekunjalo, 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 konakala phe. Ubodela umnyama ujabulisa isizwe sonkana noma abanye benizona. Bambeka amabala ngoba engafuni ukuvuma induku laba. Wayenzelele emba nabo becabanga ukuthi ngeke ngenzeke umthole ithuba lokuthi ibuse. Hey, kepha shaya phansi bashunge abalandeli bomculo bayalazi iqiniso. Msingizwe shaya amaphiko, Khozi FM kwasemasabala futhi. Inkulukude engaligulukudela phakathi kwehlaba ziningi ihlangene. Wananeliswa lonke sathi insizwa zaqashile. Ngibone ngoba abakhanyana ngiyakusa ngakini ngibese ngithi mina. Bacoleleka ngingabanabo basebancane Nkosi yami bakwazi abakwenzayo. Khuleka nonke wensizwa namba nami ngoba ngizonihola ngendlela eyiqiniso, sengiqhubeka nibaphathe noma sengithatha umhlalaphansi. Impilo yethu ngekho ubala ngiyiphindiselele. Ngithelwe ngayibonkola nonyaka mngani wami kosindo ongaphumanga uqashile. Umkhumbi kaNowa ndoda bambelela waphepha wasala sadida inkulu. Amadlela ahlaza agcwele uthando lasutha khona zonke iy'ntombi. Ithi zekhala sangakini zithi kusinededelane nathi asolithola ithuba lokuthi ke sejabulile. Ngaleli ibhungu lasebakomkhulu isifikele sakwatafuze lokhu sigadle njalo bafo nabafokozana. Mina mnyama kazakwakho bathi mhlophe umsebenzi wakho. Magade sheshele sebenza amashinga abantu baveze bathetha nyoka. Amadoda eyantombi ngane sathile. Yankombisa kalana sibasela. Acuphazela zonke sizamafana ngibe ngisala wuye njalo kuphethana lokhu kunamadoha abafulukisa abamelayo wenza bemakhala njalo engiyakithi kajikijiki usikidi sitaselesi ngoba hangulo angilapho sizonaka mngani wami baphoqelelisa mgijimi sizogadi wahlafuza bangitshale neyise nonyokakho komashingana mashingana kusaba zimshaya ndisaphezulu kuthambisa mshini.